Kanele ngoba wena ushilo ukwesaba manguhambe ubungabaza makuphele. Ngikhethiwe ngibiziwe ngihlukanisiwe ngimeqinisweni 25 inhliziyo yami. Kanele ngithwesa umusa akunamahloni ngijima umjaho wami. Ngigezothandweni khanya kakhulu yakhiwe ngezwi lakho mphile bukhanyeni. Esibukweni bona iqhawe ukuze bukijima ngaphakathi kwami ngaphezulu komqobilo nikama lami. Lapho sikho ngamandla lapho sikho ngodumo sonke izinkinga zisebenzela ubuhle njengoba wathembisa ukuthi kuzoba njalo. Angishekela ubuwela bami phumula bulokho obushoyo ngawe ngami. Isinyathelo ngesinyathelo ngihamba ngokholo umusa phezulu komusa indlela engakhiwe ngayo. Zonke izikhathi ngiwa zonke izikhathi ngizama uyangiphakamisa uyangedify inhlobo hayi kumsila phezulu kuphela. Angishiwanga angiyedwa uma uNkulunkulu engami ubani ongamelana nami. Ukunqoba kuphaliwe esandleni sakhe. Ngigqoka izikali kodwa nokuthula uthando luphelele lukusosha ukwesaba. Ngidinga ukulwa nobuwena bami isiphambano sathi kukhokhiwe manje ngiyahamba. Ngingubani ngikhethiwe ngini thethelelwe hamba kanjani namandla khanyangana ngomusa ngothando lwakhe ngomusa wakhe ukuze ethemba bubonakale kuthweni bami. Angiziphi ngiyakhulisa phila boys 25. ObuKristu kimi lelithemba lenkazimulo akunamaketha kabuku kwesama. Ngiyafakaza ngiyaphakama ngikhanye 25. Well, when I'm she know.